ekugcineni ngathola ukuthi ngifuna ukulala nomuntu wesifazane kumele ngisebenzise yona lento ukuze ngizophuza uchama kanti angiboni ukuthi sengiyalingeka ngayigcina sengithola ukuthi usukwini mengasayibhemanga yona angibe right namhlanje ngilana ingaleyo ndlela sengichaza ukuthi ungenwa kwami kulempilo ngangena ngokuthi molala nomuntu wesifazane kuthiwa awuphuzi uyaphuza ukukhathala so ngangena kanjalo kwagcina ke sekumele usuku nosuku kumele ngiyibheme sekunjalo mbukeli lapha ekhaya sithi Nethezeka TV ngangena nawe usubscribe njengamanje uthi Nethezeka TV utshela nomunye ungenela lapha kwi-Facebook page yethu uthi Nethezeka TV kama lami ngumzothula ngalakhe sabathu husband DJ Ponyaponya insizwa xekuna zonke insizwa eningizimu Afrika ngiyakubingelela nangalesi sikhathi sinabo-ke abafowethu ehlahlale sibe nabo sixoxe nabo sibheke inkinga zabo zokuthi uphila kanjani and ufinyelele kanjani la ekhona njengamanje ikhona insizwa esina njengamanje Mfuka Mkhize cela usondele mteka baba ubingelele ababukeli emakhaya. Sanibona mabukeli igama lami ngusiboniso isibongo ngokaMkhize bengizothanda ukukhuluma ngempilo yami mayelana nokuhle nokubi Imake khabazela ake siqale sibheke emuva ekutheni ukuthi insizwa izalelwe phi yafunda phi yakhulela phi bikhula nobani ekhaya ngokuzala ngizalelwe eClermont ngihlala noma wami nogogo nomalume kodwa ubaba owasemsinga uma owasehadini so ngizalelwe eClermont ngakhulela khona eClermont ngafunda esikoleni kuthiwa iseyiphathele ngangakwazi kodwa ukusiqeda isikole ngenxa yestage nokudidiseka kwempilo ake sibheke indaba yokudidiseka kwempilo ngoba iyona esemqoka kakhulu ngoba abantu abaningi baye bekhale kakhulu kazi ngokuthi bangene ezintweni ezithile ngenxa yabangani wena uthe mawuqala istage yipi into ongayibeka nje ibe seqhulwini ekuthenini ukuthi iyona efike yakudidisa waze wadidiseka ekugcineni kwempilo waze wafika la ukhona mayelana nalokho mina kule ndawo bengihlala kuyona beke sithi mawufuna ukuba indoda kumele sidayise lezinto ezama drugs so nami ngangena kuzona lezo zinto ngadayisa ekugcineni ngathola ukuthi ngifuna ukulala nomuntu wesifazane kumele ngisebenzise yona lento ukuze ngizophuza uchama kanti angiboni ukuthi sengiyalingeka ngayigcina sengithola ukuthi usukwini mengasayibhemanga yona angibe right namhlanje ngilana ingaleyo ndlela sengichaza ukuthi ungenwa kwami kulempilo ngangena ngokuthi molala nomuntu wesifazane kuthiwa awuphuzi uyaphuza ukukhathala so ngangena kanjalo kwagcina ke sekumele usuku nosuku kumele ngiyibheme Imake kwakuyinhloboni yama drugs le enanikhuluma ngayo ekuthenini ukuthi makuya ngokuthi maningi noma mabili mathathu ongawabala lawa esikhuluma ngawo njengamanje uthola ukuthi abantu bangena kona ngenxa ukuthi bakholela ukuthi uyaphuza ukuchama makuya ngokuthi waphemile ilokho kuthiwa irocky igama lakho maso okunye ukubona ngempela ilokuthiwa ama capsule abakubiza ngokuthini Iwunga namhlanje Mfowethu ukufika kwakho ke la eThekwini ususuka lapha endaweni yaseClermont ufika kanjani la ufika ngenxa yabangani noma ufika uzozama uzophanta noma ufika nje ngoba ususuka eClermont usungasadingakali isiphi izathu esikwenza uzofika la eThekwini isizathu esikenze ukuthi ngize ngifike la eThekwini ingoba bese ngenza amacala emphakathini kuthola ukuthi umzali wami uyama angilwela athi ngashawa elokho ekhokha imali njalo mengenza icala athi ngashawa elokho ekhokha imali ngagcina sengibona ukuthi hayi angcono ngishintshe indawo ngoba manje ngiyabona ukuthi usengazi naye ahlule ukulungisa impilo yakho ngenxa yami ngathi awungize eThekwini ngoba eThekwini ukhona lokho ucosha igubhu namakhalbots namakani so ingakho iyona into engilethela eThekwini
Uma ufika la ingqinamba ukuboshwa noma uxukuzwa lapha nalapha ngabe kube khona nokuthi nifikisane noma ikhona indlela yokuphila enjalo uma nihamba la emgwaqweni. Hayi eqinisweni hayi kuphi nakuphi uma ufikile nje owazi mhlawumbe seka 4 times ngithi ngizofika ngizothenga endaweni la senga khona bengithathele imali yami mhlawumbe sekuzi 4 times yeah seku 4 times bengithathele imali yami. Usizo kukhona la nike nizame khona noma nixoxisane noma kube khona abantu abasondelayo kunina ekuthenini ukuthi bayafisa ukuthi beninike usizo noma bezama ukushintsha impilo zenu. Bakhona abantu abakanjalo mabefika bafika ndlelani noma uma kuya ngokuthi abafiki kunina ikuphi ongadlulisa ekuthenini ukuthi befike labo bantu? Oh bakhona abantu abake basize kodwa abafiki kuthina ithina asimele siyakubona ngokuthini bese befuna ukubona ukuthi leyo nto usukuze ngayo uyikhathalele kangakanani noma usuku ugcina icala. Kunendawo ekhona la eThekwini ekuthiwa iseCathedral. Le ndawo ikesiza ngokuthini mesikade mhlambe omunye bekade ntshontsha washawa uye kuleyo ndawo bafike bakujova ngomunye umjovo obuhlisa inhlungu noma ufuna ukugeza futhi uyakhona masuba khona enye indawo ekhona la eThekwini ekuthiwa igama la isembilo yona esisiza ngokuthini kunalomuthi ekuthiwa imethadone. Lo muthi awiqedi lobuhlungu obungaphakathi kuthina lelo sithi siyabuzwa esibenza ukuthi silokho siyibhema lethi kodwa iyasiza ukuthi ilwisane naye until kuze iziphele ngathini iyaphela mawukuthi kusuka ngaphakathi kwena enhlizweni ukuthi usuyafuna ukuyiyeka Iwunga. Lo ndawo sike siye kuyona imahala uya attenda isonto umsombuluko lesibili until Friday masukuthi ngoMonday ozayo kuyimabe kunikeza umuthi ngoba besafuna ukubona kahle njengoba ufika uattend ukuthi ngempela imisele hayi ukuthi banginikeze umuthi ngakusasa still sebehlangana nawo phakathi kwama bridge. Ake sibuye la ekuthenini ukuthi uma kunjalo wena kukhona yini osuke wakuzama ekuthenini ukuthi uphume kuzona izidakamizwa ngoba kubalekile uyazazi indawo futhi ungamnika umuntu usizo makuthiwa mhlawumbe uyangena kuzona izidakamizwa wena ke ake ngibheke la ekuthenini ukuthi ukuyizama yini leyo nto ekuthenini ukuthi uzame ukuphuma kuzona. Hayi empeleni ngeze ngiqamba amanga ngakazi ngizame kodwa bengengiye kule ndawo ukuthi iseCathedral lesifike sigeze sidle nani into eyinkinga ibisangishaya ukuya lapha eMbilo bengisadlelela ukuthi mangicosha emgqomeni ngihlangana nezempahla ngigeze mase ukuthi ngithola noma mhlawumbe lo 100 rand engizothi mangibuya khona ngibuye ngikwazi ukuthi ngisha ngoba phela inkingi sikuthenini ngeke ngikwazi ukuattenda isonto ngibe ngenayo imali etheni ngoba lento engibhemayo impoqo ukuthi kumele ngibheme. Ake sibuye la kubudlelwane siyazi ukuthi insizwa ngoba nala emgwaqweni bakhona uthola ukuthi uyafika insizwa ihamba nentombi yayo abanye sebeze baba nabantwana engifuna ukubheka isekutheni ukuthi niphila kanjani nina uma nila emgwaqweni ngabe kukhona indaba yokuthi nibe nabantwana noma ugcine usunomndeni noma ube na umuntu wakho noma ke makuya ngokuthi awunaye ke umuntu awuqondani nenza kanjani ekutheni ukuthi nijabulise? Oh hayi kunendawo nje sihlalela kuyona sithenga khona silala khona abanye ke bamitha abanye bayikhipha izisu abanye bamitha mase befonela mase kufika isikhathi ukuthi sekuzophuma ingane afonela umzali wakhe ngoba abanye abazali bafike thola ukuthi intombazane adizele ngayizola afika umama ayiphuce ingane hayi ukuthi azoyicela ayiphuce ahambe nayo ayohlala naye ekhaya athi lo ntombazane akasale khona lemgwaqweni uyofika ekhaya mefuna ukubona ingane. La manithi niyathenga khona khona kudayisa kanjani ukudayisa bona futhi laba enisuke nihle nabo lemgwaqweni? Yebo ya ngasho kanjalo ukuthi phela
akuyona into engayikhuluma leyo ngoba ngingafa nokufa kodwa nje engakusho ukuthi abantu sivele sihlala nabo nje njengomndeni yeah. Kulungile embuke lapha ekhaya sikhuluma indaba yempilo yabantu abasuke bephila kakhulukazi lapha emgwaqweni ezinye zezinsizwa lazi ezifika kanzima la esikutholayo futhi kulensizwa okubaleke kakhulu ukuthi ezinye zezinto basuke besuswa izinto abasuke sebeyiqalile ukuzenza emphakathini uthola ukuthi abazali bagcina nabo sebengena ezinkingeni ngabo bekhokha imali uthola ukuthi bayavinja makufanele beshawe umphakathi kuningi kakhulu okuvelayo njengamanje sesiya ngasemaphethelweni baba ongakudlulisa kumuntu njengamanje ofisa ukungena kuzona lezi idakamizwa nomuntu ombonayo ukuthi yabona lo useyiqalile ungathini kuyena kulo oseyiqalile njengamanje uthola ukuthi akakabi addicted njengoba uso addicted. Mina engithanda ukudlulisa ngiyafisa ukubonga ukuthi lo muntu angaqhubeki ngoba kwayimina angisathandi sengiphoqwa isimo yazi mangivuka ekseni ngifisa ukuthi ukuba kuyenzeka ukuthi ngithi ngiyavuka ngithi namhlanje ngiyayiyeka lento ngabe kade ngakwenza kodwa ngesimo sokuthi kunalobhlungu obuzongikhomba ukuthi ngihambe ngiyolunguza imigqomo ngithola lokho engikutholayo so ngithanda ukudlulisa wena mntaka baba osuqalile ngiyacela bandla uyeke kusaele ngoba indlela yokungena ilula ukuphuma inzima. Mntaka baba mangathiwa kuqhamuka umuntu ozokunika usizo njengamanje ungalemukela usizo methi ngiyakunika usizo uzoyiyeka lento noma uhamba uye rehab noma kukhona umuntu ofuna ukuxhasa ethi cha lensizwa ngendlela ekhuluma ngayo ngiyithandela amazwi ayo ngiyathanda ukuthi igcine iphumile la ungayeka ungavuma ulithathe lolu hambo. Yebo ngavuma ukulithatha uhambo ngoba empeleni bese ngiyitshelile ukuthi lo nyaka ogcina noma ngathi uJuni ngiyafisa ufike mhlambe sengilitholile usizo kodwa isifiso sami ukuthi umzali wami njengoba ejwayele ukufika makuphela inyanga afike already sengiyekile angifuni usikubo yena ungisiza ngoba sengimhlukumezile ngifuna ezwe ngokuthi sengiyekile mina self. Mntaka baba sibonge isikhathi sakho. Kunjalo kwiNethezeka TV ungangena lapha uthi Nethezeka TV ku Facebook uzosithola na kanjani ku YouTube uthi Nethezeka TV kanti kwahlala unethezeka@gmail.com uyasithola na kanjani makuya ngokuthi kukhona usizo ofisa ukuthi unike abantu abathile abakhona njengamanje noma esikhuluma nabo njengamanje nathi ufisa nje ukuxhumana nathi ungangena kuleyo email ukwazi ukusithola na kanjani igama ngingumzothule ngokeshembe sibongo sizonke kunazoke insizwe eningizimu Afrika bathi umfuka sikobudila khala masokito bathatha bedotshela empahleni impedle manje umama omkhulu kisiqaqeza ibhotongo yimi nawe ayihlangane nangokuzayo yipa.